Shisho mabheshankwane mkhwenya obomvu ngaphesheya kwasoshangane uqala qama phansi ngozibokhokho umadoda nofanele singene abafazi. Sizocela imali, sicela ukuphila, sicelela abantu baphile. Siyakhuleka kunina madoda amadala, mntu wenhlanhla, mntu wokuphila. Sizokhuluma noshikisho mabheshankona nawe mkhulu. Nawe mkhulu. Siyacela. Siyacela gogo, siyacela mkhulu, siyacela. Njengoba sikuphakela nawe nathi usiphakele. Khuluma noshikisho amabheshankona umgwenya obomvu ungapheseya kwasoshangane uqhala qhama uthengisa bokhokho umadoda nemfaneni. Kunina abakabulawayo ucopho copho phuza kwezithi izini. Kunina abasetete kunina abasenyembane. Wena Khalimele sikhuluma nawe ndoda enkulu. Bayofa bafe bangaphila abantu abalandelene nami. Ah! Sikhuluma nomkhuba wemali, sikhuluma nani madoda. Cela inhlanhla ize phambili ingezi ngemuva. Cela inhlanhla ize phambili ingezi ngemuva. Cela kuwena gweje gweje msila kaSathane. Siyacela madoda. Cela kuwena kumphanda ezodonsa oshakana kukhala kuqhama kuthema sibogogo madoda nofanele. Sikhulekela imali, sikhulekela ukuphila, sikhulekela inhlanhla. Into zonke zokhanya. Kunina madoda amadala kunina indlondlo. Sicela imali mthobomvu. Kunjalo madoda ongwane, kunjalo. Kodwa lo matinde mathuma kude njengesigidi. Ejembeje msila kaSathane.